Ebe. Uzu. Abe. Safiza kile. Liva. Liva. Kulesa como chevu. Oh, biyadlalsembi bo. Namhlanje siyake sibheke imvelaphi yabantungwa, abanye bathi abantungwa, abanye bathi amantungwa. Basasho uhlobo olulodwa labantu. Amantungwa nguni laba masikaba hlaziya ngokwezigaba zabo. Bangabe nguni kodwa abangamantungwa. Laba bantu ke umntungwa lo wazala uKhumalo wazala uMabaso. Nampa yaka abantu bamabaso bezinze lapha ya eMsinga kodwa ngokwempela basuka khona le enquthu ngenhla. Babekade bakhe babanda lapha baziba uncikana namabhele le ekwelasele yilapho la kwaqhamuka khona le ndaba yokuthi uzokuthiwa kwanuka santungwana la endlini. Ngithi abantu basemabheleni phela babengamazimzimu kwakuthi ke mase befuna ukudla awumakhelwane babo laba mantungwa belikwanuka santungwana la endlini bese sebesho ukuthi sekunuka into engathi sanyama. Namhlanje sisho sesiyashiyo ukuthi kwanuka santungwana la endlini kanti into esukela lapho ebuzimuzimwini babantu basemabheleni ababekhelene nabantu abangamantungwa. Bakhona futhi nabantu bakwaNkosi, abantu bakwaNkosi nabaphuma khona lapha eMantungweni. Kanti siyabathola ke sebesabalele abakaMabaso abanye bakhona lapha naphansi kwentaba zondi noKhahlamba eMtshezi bayatholakala lapho kwesokhomfane futhi kanti ke nabo abantu abanye basayibiza ngaye umntungwa uqobo basebesaqhubeka kanti ke siqhubeke sisho futhi sisho sithi ukuthi laba bantu ke bayatholakala naseZimbabwe sebewuKhumalo ke labo ke yilabo ke bakaMzilikazi kaMashobana abantu masebesuka la iqhawe likaShaka selibuyela le kwelaseZimbabwe lafikela akha khona uBulawayo. Kuyavela ukuthi lize libuyela le eZimbabwe lokwakho uBulawayo nje base kunedolobha nje libizothi kwaBulawayo lena eZimbabwe. Ingoba wayengade ngasatholananga kahle nelembe ngoba ngathi wayeseqala ukukhwabanisa inkomo ezika noDumehle zika Menzi wasegcina wahamba ke walibamba wayibona indlela ephumayo waqala zinza le ngase Free State eNtabazo wasebona ukuthi ngathi ilembe lizomfika wasegudla wagcina wafika khona le eZimbabwe kusho Umlando kanjalo. Abantungwa ke bakhona abantu bakwaNkosi nje basishilo ukuthi bayavela phansi kwesigaba sabantu abangamantungwa. Abantu bakwaNkosi ke nabo bakhona lapho bangena basibaveze nodla ngamandla ibona ke labo oNkosi ke phela ibona futhi abakwaDlamini bonke bayavela lapho phansi kwesigaba sabantu abangamantungwa nguni. Sizoyibamba lapho ke okwanamhlanje.